Bazalwane salibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much. Thank you so much. Sabonga kakhulu bandla lenkosi. uNkulunkulu makadunyiswe kakhulu. I'm so very much excited for this day. Sabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ukuzona zonke indawo la kufinyelela khona lo msebenzi la kufinyelela khona le video. Siyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by iKwatatu Media. Ilapha namhlanje isivakashele lapha lapha kuthina. But in no time, this is a Christian platform if umzalwane kusendaweni right kakhulu. Lana ke ila khona suke sikhuluma izinto ezihlukahlukene, ezinye zazo zikuthuma emadolweni, ezinye zazo zikuthuma eBhayibhelini, njalo njalo. So siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for your support. Uma singashalazela isupport yenu ngabe senza iphuthe elikhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makadunyiswe njalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Angithathele lithuba ngamukele umfundisi wami lapha osivakashele egameni lika Jesu. Ubaba uShabanga, baba sebingelele. Hey ngiyabonga ST Media, ST Dlamini. Siyabonga kakhulu ukwamukeleka la ekhaya. Finally ngaze ngakumeet. Ngaze ngahlangana nawe. Yebo. Uhlezi ubeka abantu kuleso sihlalo. Yeah. Namhlanje yimi ngibeke wena kuleso sihlalo. Siyathusa ke lesihlalo mangabe sekubekwe wena. Ngaze ukhuleka kanjani mangabe kuukuthi mina i-host then wena obe i-guest. Ngiyakhuleka lapha. Manje mase kubekwe mina ngathi sengiyathuka. Kufanele phela ngithi manje mawusuku uyi-host wena usuku uzolalela. Yes. Manje mawusuku hostiwe wena futhi wena uzolalela phela manje. Njalo indaba. Njalo. Siyabonga kakhulu akunikeze lithuba mfundisi wami and thank you so much for coming. Siyabonga kakhulu ngiphinde nami ngibingelela ababukeli bonke beST Media. Salibonga leli thuba. Sawubonga nje umsebenzi enenza ababudlamini muhle kakhulu. Ngithanda nje ukuthi uhambise ivangeli. Mhlambe nje ngibingelele futhi ngaleli verse elilapha ku Proverbs 18 uverse 16. Uma ngabe lithi your gift will make room for you. Wow. Lisho nje impela kanjalo lithi your gift. Ngifuna nje ukukhuthaza umuntu osekhaya azi ukuthi omunye nomunye une gift. Because vele ngeke lithi iBhayibheli your gift. Okusho ukuthi omunye nomunye une gift and into ezokwenzela ukuthi nawe ube utho emphakathini, especially someone othi nje mina ngiselutho. Nginatingi nje. Yazi ukuthi une gift and that gift uma ngaqala uyisebenza izokwenzela uyophila ngayo ithi nje ibe ngalolo hlobo. Futhi uma ngabe uyipholisha liqhubeka lithi lelizwi leli futhi uyohlala namakhosi. Madoda. Uyipolish but ke leyo ke idinga isikhathi lokhu uhambisana nayo ipolisheke uyibona usuhleli namakhosi nje. Ngangazi ngelinye ilanga ukuthi ngiyebe ngihleli noBaba Dlamini. Yeah, njalo. Siyabonga kakhulu baba Shabango. Mhlawumbe nami isingeke sikushalazela umsebenzi owenzayo. Mkhulu kakhulu umfundisi wami, kakhulu ngendlela emangalisayo. Siyabuka siyalandela. Amen. Egameni lika Jesu ngiyakhumbula nje ukuthi imuphi ilo yanyaka unyaka ophelile noma ilo yanyaka mhlaniye kwaNongoma. Unyaka ophelile yes uJuly 2025. Yes. So umfundisi uNkulunkulu samdumisa kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi into eyayibe yimbi lapha kuma podcast mhlamba ke ngibeka kanjalo. Kuya kube sengazi ukuthi ngathi umzila wamatekisi. We own hayi itekisi yami ayihambi laphana and yabana ayihambi laphana. So I think as abazalwane ikakhulukazi thina nje njengoba uthi sizinceku zikaNkulunkulu siqhubeka umsebenzi ngalandlela esiqhubeka ngayo. It's unlike umuntu osuba ukuthi mhlambe nje umuntu ufana umuntu osuthola ucula igospel kodwa kasindisiwe izinto ezikanjalo. Thina we are in a space advancing the kingdom and yet silento leni siyenzayo. Yebo. Kodwa into engifisa ukuyibuza lapha babushabanga mhlambe nje sile nje foundation kuyona yonke lento le. Yes. Do you think are we really advancing the kingdom of God kuyona yonke lento ye podcasting? Uma ngabe sikhuluma nje nge-podcast. Ngingasho nje futhi ngasabi. Yes we are. We are advancing the kingdom of God ngoba uma ungakubhekisise kahle
yazi abantu banokucabanga ukuthi uNkulunkulu ikhehle lidala ya nje like ukubona mangabe usuyikhehla nje like thina ke bantu kuyakuthiwe izinto zesimanje manje lezi zakudala uzazi exactly kanti yena wayehlosile wayazi ukuthi ngelinye ilanga ngalonyaka noma sona lesi sikhathi uhamba nekhathi akasalelanga emuva uhamba nazo izikhathi ukhona even na kuso lesi sikhathi esesikusona uma ungakubhekisisa before ivangeli belihamba namanje sihamba ngamasonto but ke lahamba kakhulu ngamathende very correct ngaleso sikhathi bekuyisikhathi sokuadvance umbuso kaNkulunkulu angeke ngisho ukuthi sekuphelile ukuthi lihambe ngamathende kodwa uma ungakubhekisisa manje selihamba ngepodcast inhloso uNkulunkulu ayehlose ngayo futhi angathi nje ngepodcast kuphela ngesocial media iyonke nje at large idlala irole enkulu kunabantu abathi mina ngase ngihlele ekhaya mina ngase ngithi sengiyekile ngaphoqwa yisonto bathi ngathi mangabe ngithi ngivula ifoni ngahlangana nale channel ngavuseleleka ngaphinde ngabuye esontweni omunye uthi mina ngangikhonza amadlozi ngangayazi yonke lento but ngezwe manikhuluma ngoJesu ngaqala ngalandela so iya advance ikingdom kakhulu sayibonga Nkosi ngalokho ya ukuthi isivulele lomzila njengoba ukhuluma ngemzila nje isivulele lomzila ukuthi masiwusebenzise and ngibonga nje nani ukuthi ungi-invite ukuprove nje ukuthi cha siyadlelana thina singabendle yodwa singaba sembusweni asizondani ukuthi ngoba wena une channel ethile and ngiyangibona abantu ke befona nano ukuthi ba compare because wena nama numbers angaka mina nginama numbers angaka at the end of the day into ebalekile siyamdlulisa yena uJesu ebantwini. I think iphutha judging from namanye ama podcast la uthothi mhlamba wasiwa ama Christian Black podcast izinto kanjalo uthothi ngiwabukela amanye uthothi abafowethu njengo DJ Sbu njalo uthothi ngifunda nezinto ezipolitical njalo uma ubuka indlela bona benza ngayo isikhathi esiningi banayo lento yoku relate to each other kodwa thina makuziwa ngapha ngakuthini isikhathi esiningi ubona ukuthi ilona lo udonsi yale but we are calling ourselves Christian podcast kwesinye isikhathi ubona ukuthi laba fowethu laba indlela benza ngayo banayo lento yokuhlangana ndlela thizeni in terms of supporting each other in a way kodwa makuziwa ngapha kuthina I think enye nezinje busho lento ye comparison enye nezinto iyayibulawe nangabo bona awuthothi bona bayasibuka uthothi mhlambe bona sebeyibeka in a way ukuthi hayi yabona this ngiyakhumbula ukuthi ngiyakhumbula nje ngikhuluma nabanye abafowethu ngaye ngathi mina by the way akunaso isikhathi singakanani ngenza i-podcast kodwa what I've realized ngazibonela mina ukuthi I cannot be a good host for each and every guest. Okay, yeah. All right. Yeah. Some of the guests they are good for other platforms. Not for me. Not because ukuthi mhlambe isuke yimbi okanye mina ngimubi njalo but uyobona ukuthi no. This type of content or this type of message le engathi ayikho good for me not ngoba I wrong message yakhe so ngizama ukubuya kulento ukuthi kokunye iyayishawe yithi thinking ukuthi wena you are jack of all trades nje wonke umuntu ucabanga ukuthi wena nje akaba right for your platform kodwa ngifuna ukubuza nalento babushabango njoba siqhubeka nje sikhuluma njoba ngiyakubuza eqaleni ukuthi are we really advancing the kingdom of God on your side like some of the challenges that you have encountered during yona le nto yoku advance umbuso kaNkuluNkulu ngalolu hlobo maybe what are they ama challenges especially nje when it comes to i-podcast ake siqale khona la ekuthenini nje ukuthandana because thina sibizelwe ukuthi sibe ngabantwana bakaNkuluNkulu abathandanayo yazi wathi uma ngabe uJesu ekhuluma wagcina sefaka nje ukuthi uthando lusamapha yonke leya 10 commandments because uma ngabe umuntu umthanda ngeke umtshontshele ngeke umbulale ngeke kwenze zonke lezi ezinye izinto ngoba uyamthanda uthando ilona olubalekile if singathandana singabazalwane
sithandane sinama podcast singabafundisi sonke as a whole singakwazi ukuthi sithathe lo msebenzi esiwenzayo subeke on another level. Ayengenze nje example uyawenza ukuthi o DJs bu nokubabuka. Yes. Nami before ngizoqala ngangibuka ukuthi lento yenzwa kanjani. Ngangibuka bonke nje umuntu one podcast ngangibuka. Ngayibuka isupport abanzelana yona. Ngabuka noma sebekhuluma uthi bahlele kanje let's say u DJs bu Mark G mangabe bexoxa baze bafike la econnectenini ikamera ethile omunye am-advise uyithola kanjani singakusiza yabona zonke lezo zinto lezo. Enye yama challenges leyo thina esinayo ukusupportana ukukhulisa lo msebenzi lona ko umbuso ke akusona wethu yabona nje mina ngiphusha iKota to Media but angiyibizi ngokuthi yami mina mangingedwa ngiyaye ngithi my podcast with God. Wow, ngiyibiza nje kanjalo. Wow, ngoba uyena owangidirector ukuthi mangiqale lo msebenzi. Ngiyaye ngithi uma ngabe ngibheka ngithi mina ngangeke ngize ngikwenze ikamera ngiyazi uku-edit ngikwazi akukho nje ngikwaziyo kodwa konke ngikufundile ngikufunde hayi ngangiye esikolweni ngiqala nje ngibona ukuthi okay lokhu kuhlanganiswa lokhu kanje lokhu kuhlanganiswa nje ngathi uma ngabe ngikuhlanganisa ngambuka uNkulunkulu eyisebenza lento kumina ngabuka ukuthi akusiwona wami lo msebenzi wenkosi. Ama challenges ngilapho njalo kuma challenges engike ngathi ukuhamba ngabhekana nawo ekuthenini ngesikhathi ngisaqala kwakekho lula. Ake ngiqale nje lapha ekuqaleni kwakekho lula. Ngashiya umsebenzi mhlawumbe ukuzizozwakala kahle le ndaba ngithi kuyi reverse kancane. Ngashiya mina umsebenzi bengiyi-security. Yesa ngithi into zama camera zonke bengingazazi. Bengiyi-security egethini ngikwazi ukubhala nje ukuthi all in order. Ngisearche imoto ezingenayo neziphumayo bengazi lowo msebenzi. Kwafika isikhathi sokuthi angishiye. Yafika leyo ntshisakalelo ukuthi shiya there's something okufanele uyoyenza. Ngathi uma ngabe ngishiya yabona uma ngabe ukuthi ushiya umsebenzi odla ngawo ophila ngawo abanye kwifamily basupportwa yilo msebenzi uyawuthi uma ngabe usuqala phansi ukhuluma nabo ubatshela ukuthi content engizoyiqala engizoyenza bathi yini iYouTube yini khona lokho iYouTube abayi-understand baklulesi uye umsebenzi weqala iYouTube yini uzophila kanjani khona imali khona lapho inhloso kwangesikhona ukuthi ikhona imali noma yikho kumina ubizo kufanele ngilwenze lokuhambisa ivangeli kwakume nje lapho. So ngaba nama challenges athi kokunye ngizozibona nje kokuningi ngizozibona impela nje kwaba nokuhlupheka ke nje empilweni ke but ngomusa wenkosi ngaphinde ngayibona ingivusa futhi ingiqalelisa phansi ngiphakama ngimina umsebenzi engwenza kakhulu ababukela abaningi bazoba surprised ukuzwa ukuthi each and every episode eshuthwe kwiKota to Media ishuthwe ngefoni. Nami ngithusa yebo sikhuluma ngama challenges njalo umsebenzi my dad till today as of ukurecorda le message yonke message elapha ishuthwe ngefoni ngiyabona yona nama camera my dad one phone ihleli nje lapha ishoot iyawenza umsebenzi baye bathi abanye lento yenza kanjani ngithi nama ngazi ngithe mase ngiqala sengiyenza ngalo ngithole iwisdom yokuthi yenza kanje hence ngithi i-podcast yami le noNkulunkulu akusiyona yami ngingedwa. That's why ngiyaye ngithi kuyona ngizophusha nje umsebenzi wenkosi kuphela. Fine uthi usuyibuildile ke ngaleyo ndlela ke i-podcast uyayizwa iqala kuphi okunye angikukhulumanga uyaphambili. Uthi usuyibuildile bese ngizobiza wena Dlamini ngicela ukuthi ufike lapha uzoba i-guest sizokhuluma. Ukufika kwakho sometimes uyashoda siyahlangana like halfway financial tugibele uthi uma ngabe usufikile but lokho ngikwenze kancane ngomusa wenkosi bagcine nje ibona abazizelayo ke ngakwelami iside. Uthi ukwenze wonke lawo ama arrangements ama phone calls nani sikhuluma ama challenges nje podcast safika sahlala kanje sashutha. After lapho mina
ngiyasala nomsebenzi wena ngithi ubuyi guest sewuhambile yes. ngiyasala ngiyakusebenza nomsebenzi ngiyawo editha ngiyalungisa la kufanele ngilungise oma coloring and stuff ngikhipha okungamelanga kube khona at the end of the day bese ngiyiposta futhi ngedata and then someone out there avela yoyilanda ku YouTube ama challenges nje sibhekana nawo avela yoyilanda lapha ku YouTube a create yakhe nje eceleni yakhe channel bese isplitter uyayabheka nje umuntu ukuthi yazi ungathi ukhulume kahle la asplithe enze lawo maclip lawo afake kweyakhe channel akhuliswa kumsebenzi yabona yena ukuthi usethatha easy kanjani kanti kube ne process eyenzakalayo yena useqhamuka nje sekubalula nje ngakwelakhe side lapho ku involve isikhathi imali njalo nje zonke lezi zinto yena usethatha kalula that's why kwesinye isikhathi ngisho ngithi uma ngabe sewushare lo msebenzi kulungile siwushareni but asiwushareni ngendlela right khona indlela right nembi embi mina ngithi usuke sewutshontshile wena lo msebenzi wawenza owakho ngoba ufuna ama followers nakho konke okunye mhlambe khona ama benefits engawazi safanele ungitshele Dlamini angazi yebo kuyenzeka but izinto esibhekana nazo nje lezo ezama challenges but awekhona kakhulu angifuni uqamba amanga ngoba abazalwana abaningi abafikayo most yabo they are very supportive ngifuna uqamba amanga mina kukancane kufika umuntu nje othola ukuthi khona la engazathi sizwananga khona bonke baba very supportive bangikhuthaze bathi yazini lokho kwenza uqhubeka ukwenze abanye they go as far as baze bangisupport even na financially mangithi financially angisho ukuthi game ndodla ze imali kimina even u50 rand usungisupport kakhulu kabi ku100 rand usungisupport kakhulu kabi so izona izinto nje esambe sibhekane nazo akukho kuningi kakhulu and abanye baba uthola even kwayona leyo support bayithatha from entweni engekho you see umuntu akunikeza ngeke kuthiwa ke uma umuntu ethatha entweni eningi akunikeze lokho kusuke kufana ukuthi nje mhlawumbe uyashare kodwa uma umuntu ethatha entweni engekho akunikeze kuthiwa lokho kubizwa ngothando ngoba lo muntu lo uthatha entweni engekho so ngiyabazi ke abantu abakanjalo ukuthi mhlawumbe umuntu uthatha nje entweni engekho kodwa akwazi ukuhlephula athi alihambe ivangeli bese uba nabantu ukuthi mabethatha entweni kungazweli ukhiphile njalo futhi nje akuzwelutho yabo so okunye uyawujabuliswa yilo awusajabuliswa iamount kodwa usujabuliswa ukuthi lento iphumaphi you see so iqiniso lithi babushabango angeke akanye ake ngithi angeke singayishalazeli support esinikezwa ngabantu kulomsebenzi futhi asikwazi ukukhuluma nje iqiniso elikhulu asikwazi ukuthi siyishalazele ukube bekungesibona abazalwane ngabe nalomsebenzi sesiuyekile ngaba sarecord ngoba ngeke ushumayele ivangeli kwi-stadium esingenabantu ukuze ukwazi ukuthi ushumayele ivangeli kufanele kuzoba nabantu abazoba khona bakulalele lihambe ivangeli njengoba thina senza nama testimony and stuff abazalwane badlala irole enkulu ngayo yonke indlela mina ngithi even no criticizeayo udlala irole ngoba ngesikhathi ukriticize khona la ngilungisa khona omunye umuntu uyaye akriticize ngokuthi uyacrusha ufuna nje ukuthi engathi ungavela dika ibala uyeke yes mina ngithi umuntu onjalo uyangibuilda cause kuleyo critic khona something angisiza ngayo ngibe sengibheka ukuthi okay ngisase kahle yini kanjani uma ngabe ngingenza ngalolu hlobo so nje yonke support eza ngama comments ngokubukela siyababonga ababukeli bonke siyababonga bewusupporta lo msebenzi futhi kungesona wethu ngiyaphinda ngiyakholwa nakwena Dlamini akusona umsebenzi wakho umsebenzi wenkosi akusona wethu at the end of the day ukuthi laba leli vangeli lingakafinyeleli kubona maligcine nakubona selifinyelelile ngoba base sebaningi futhi ke kungabukeka engazathi thina sesikwenza kukhulu kusase kuncane kakhulu yo asikakenzi lutho ukukhuluma nje iqiniso
ngithi mina mangihlala phansi ngibheka ngithi hayi akakabe sikhona Yo, my angazi I think kofika isikhathi uma ngabe sisaphila Yes. la khona sekufana nangesikhathi uPaul ethi mina lami ibanga sengiliqedile Yo, madoda. I think kwasekufike la esethi khona ngisebenzile iba khona leyo fulfillment le wayengeka khuluma kanjalo ingakafiki Lutho. ingakho ngithi asikakenzi lutho but support ababukeli bonke abazalwane abangcwele kwizindawo zonke siyayibonga kakhulu. Maybe abashaba ngake sibuye nala. Kule yama critics. Yes. Ukhona abazalwane okanye ake ngithi abantu ngoba phela kusuke into ivuleleke kuona wonke umuntu ayikho into ukuthi hayi le video lena izobuka umzalwane kuphela khona uthothi mhlawumbe ifinyelela nakubanye abazalwane abahlukahlukene ukuthi ke phela iaudience yethu abazalwane so ngakho noma sibingelela sithi abazalwane asibingeleli nje sakubingelela abantu nje kodwa sibingelela abazalwane noma nomunye umuntu ongakhola ahlangana nevideo yakwazi ukuyibuka noma yasiyomzalwane. Yes. Ngifuna ukubuza into yokuthi kule ama critics njengoba waveza into ukuthi mhlawumbe khona amanye uthothi akubuilda amanye wawo uthothi mhlawumbe isuke ngenhloso yokuthi izokrasha njalo njalo. Yes. Esikhathini esiningi fona kumuntu osakuqala nje lo msebenzi mhlawumbe ngama-advisor uthini because truth of the matter akusikho ukuthi uqala ngathi ugcina ngathi. Yes. Bakhona abanye abezayo emva kwethu abazowenza even better than us so to say even better than us maybe omunye umuntu angavela give up izo nje okubona nje maybe kuma comment awu20 abona ama comment nje awu5 against yena yebo. Usasho kanjalo yazi lento ibizani ibiza ukuyidela yeah ayikho ncane inkulu ibiza nje ngempela ukuthi uyidele. Ake ngiqale nje ngokufanekisa yeah before uJesu ivangeli lakhe ngoba nje ngeke ngihlale ngamfaki uNkulunkulu esemkhonzayo ngoba vele sikhuluma ngaye before uJesu ivangeli lizosabalala kumhlaba wonke kwabiza ukuthi makayidele kwabiza ukuthi makavume enguNkulunkulu ukuthi uzoyisiphambanweni kwabiza ukuthi makavume ukufa ngoba wagcina efile wakuvumela lokho emveni kokuba ngesikhathi bembulala benza yonke lento le bona babecabanga ukuthi bayaqeda ngaye kanti ngosuku lwesithathu uyazi yena ngisazovuka ngosuku lwesithathu wathi uma ngabe vuka kuyila kaqala khona inkinga enkulu ngoba wathi uma ngabe vuka ivangeli lavelela sabalala umhlaba wonke esevela kulaba siveza kubona ukuthi ngikhona ngibhekeni ngiyaphila ngithinte namanxeba nakho ngikhona ngiyaphila la sabalala kumhlaba wonke ngizothi kumuntu oqalayo mhlawumbe i-podcast noma ngabe yini yes be willing ukuyidela be willing ukuthi abantu bazocrusha to a point yokuthi uma ngabe uyafa noma ungasafanga lokho ukuthi ufe la emhlabeni but uzizwe nawe ukuthi yo yazi ngidrained engathi ngayiyeka lento be willing zilindele izinto ezifana nalezo ukuthi sizokwenzeka zizokubuilda ukuthi ukhule. Ngiyakhumbula there was a time lapho esake sakhuluma khona ikota to media isaqala ke ngalezo ikhathi lezo okay ngangino baba uKhumalo no the late ubaba uKhanyile oh yes may soul rest in peace umvangeli wahamba kithi wow ya sathi khona la esake sathinta khona enye topic khona ama topic amnandi mangabe nje swa record or ushumayela nje umshumayela khona intshumayelo evela iflow ekamnandi izwakale bese kuba khona lezi ezilumelayo especially mawuzokhuluma ngamadlozi abantu basese trapped kakhulu lapha ya uma ngabe uqala ukukhuluma ngamadlozi abantu bacabanga ukuthi aba attack bacabanga ukuthi ulwa nabo so sayirecorda ayisaqala sayiposta ngaleso sikhathi leso sasencane channel okay ama comments avela ayethi nje fana kaShaba ngiyeka lento eyenzayo yazi abakhona ama comments obona out la crash ngiyakhumbula enye yawo yayithi kumina ngifunda ku Facebook kuhlekwa cause khona nje abavele bakuthuke babe baningi bekuthuka nina nasijwayela angifuni ukubiza inhlamba babe khipha lapha ya and then someone wayengangithuki ke yena wavele wathi nje kodwa mfana wakwaShabangu
why uyifaka ehlazweni elingaka kwakuyicomment bheka khona manje usekuhlekiswa ngawe kangakanani eish and nami ngibhizi ngiyafunda nalama comments angilimaza kodwa ngiyawafunda futhi yes so kwakubiza ke ukuthi mangidele ngithi ekugcineni kwakho konke ngiyakwazi engikwenzayo yeah ekugcineni kwakho konke futhi ngizokumela futhi ngeke ngigive uphiswe ama comments abantu ngakuthatha mina lokho njengokuthi nje yabona ke lokho kuyangiqinisa ngifana nje nembewu kusafanele ingene emhlabathini ifike lapha emhlabathini ifeyibole bese izoqhuma imile ngalesikhathi lesi seyiqhuma seyimila ngeke sayenza lutho once iyavela mhlawumbe ungaqeda ngaye ingakaqhumi ingakamile qeda ngaye ukuseselapha noJesu kwakufanele baqede ngaye bahluleke yes uthema esevukile kwabe sekulate so once imbewu kwaba ihlahla savela khohlwa sovele esikhulu sogcina futhi isithela izithelo so nje ngangabhekana nezinto ezifana nalezo ngizothi mina kumuntu oqalayo noma ngabe yini zilindele lezo zinto thina ke singabantu siyasaba ukucriticizewa saba futhi ukuhluleka there was a time lapho angifuna uqamba manga ithi ngikhulume nje lokho okay masiwa posta lama video yes uyawulindela ukuthi khona abantu abazowabukela true ya noma bengasazanga kube inamba engakanani but abantu abazowabukela bathi yes there was a time lapho ngeke ngithi ngiposta khona ivideo nje ivele nje ubone ukuthi le video vele yabukelwa abantu aba 128 eish kwaphelela nje khona lapho ibukelwe nje abantu abancane izinto ezifana nalezo uthuma ngabe uyibheka uthi kusho ukuthi ngiyafaila la kusho ukuthi ngiyahluleka ubuso reverse ubuyele emumva ucabange ngesikhathi ubatshela ukuthi ngiqala i-channel bethu yeke umsebenzi uthi uyoqala lento leyo ozoyiqala ubusucabanga bona ukuthi bayabuka bathi yabona ke sasimtshelile obani nje ababuka lento ayikho abantu ababuka lento so abantu bayakusaba ukufeyila mina ngithi kungcono ukufeyila forward than ukuthi uvele uhlala ungenze lutho that part akusiyona i-failure but it's more like a failure but not a failure ngangiyibuka ngaleyo ndlela leyo so nje abantu mabaqinise noma ngabe yini umuntu ayiqalayo believer futhi kuyona futhi ngithi mina uma ngabe kuukuthi into oyiqalayo uyayidoubt yeke wow ungayiqali yo ngoba before uzoyiqala into uyayisearche ubheke ukuthi ngizoyimela yini uma ngabe nje wasikwafika idoubt nje hlehla futhi akabe ready for yona until kufike to a point la uthi khona no matter what that's correct uma ngabe ngiyafeyila let me fail ngiyayilandela le yona ngeke ngize ngiyeke ile ngiyenzayo mina ke ngangikhuthazwa ukuthi lo msebenzi engiqalayo kaNkuluNkulu uNkulunkulu engimkhonzayo he's not a failure mangifunde eBhayibhelini akukho la ngithi khona ngihlangane nescripture sithi but uNkulunkulu la wafaila ngase ngithi uma ngabe kaNkulunkulu it means na definitely uthanda ungathanda uzophumelela especially uma ngabe kuuye futhi ongoholile ngoba kwesinye isikhathi yebo impela ungaba kuyilane ebukeke right but uthola ukuthi not for you yeah omunye mayehamba yena aflourish aphumelele because yakhe wena uthi uyayingena no akusiyona yakho bheka ukuthi wena yakho yipi ozokwazi ukuthi mawusuyenza futhi once wayithole yakho uzoba nepeace kukhona kungekho sengisho noma ngabe kuthiwa imali noma ngabe yini kodwa nje uzoba nepeace lapho kusuyitholile yakho gijima ngayo babushabangu sikwi-era la khona ama podcast maningi yes njobe maningi amanye awo they are doing a very good job yes political podcasters njalo ngokuhlukana kwawo namanye ama Christian podcast yes ngifuna ukubuza le ukuthi ngiyangibona isikhathi esiningi la ku social media uma abantu befuna ukugxeka ama podcast ngeke isale ama Christians yeah kuthiwa nalama podcast lawa alimosha ivangeli kuba njalo yes alimosha ivangeli mhlawumbe ke sibuke kule bushabangu
what is it that you do when on your side ukwenza sure ukuthi umhlambo obuka lo mlayezo lo kwivideo akuba ukuthi uyalahlekiseka and then bese kuba ukuthi noma ingekho into ongayenza phela i-podcast kuba ukuthi inconywa ngabantu bonke basuke bazoba khona basuke bengeke baze bayincoma okanye bangeke babone ubuhle bayo kodwa ngifuna ukubuza le kuleyo ukuthi esikhathini esikhona kuma podcast amaningi they are only running after views running after trends zonke lezi zinto lezo but uma usukusumzalwane kunezinye izinto ongeke wakwazi ukukhuluma ngazo noma usuthanda on your podcast kunabanye abantu ongeke wakwazi ukubamema noma usuthanda but uyazi ukuthi mathi umema lo muntu loyo your podcast will shoot up exactly and futhi uthola ukuthi ibe maybe will shoot up for a month ikunikeze viewers are strong kabi mhlawumbe na igcinisa isiba ne-influence ukuthi igcina ikhula through that person omemile kodwa uthola ukuthi that kind of a guest ayihambelani ne-vision le uNkulunkulu angiphathise yona maybe yini lena angazi ngizama ukuthola indlela yokubuza ngalombuzo wami nobabushabango kodwa ngifuna ekuthenini ukuthi kubantu bonke abasibukayo ukhona umunye umuntu othola ukuthi ngibize umfundisi uSibanibani mhlawumbe ngingenzi nje ibonela ngabafundisi abathile mhlawumbe ngibize umfundisi uSibanibani mhlawumbe lo umfundisi loyo ungabe uyi-false prophet or what something but umuntu ugcine esemthemba ngenxa ukuthi umbone mina ngimbiza ushuthi ngamanye amagama lo muntu lona ngiyam-endorser omunye umuntu abe nento yokuthi hayi uShabangu bengeke ambize uSibanibani if akekho right shoot right like iyiphi indlela yokwenza ukuvikela abantu babushaba ngento nesuke ifana kanje ngoba abanye abantu uthothi mhlambe ugcina awelela kuleyo nto leyo ngenxa ukuthi wambona kwi-podcast yakho njalo njalo ayifuthi ukukhuluma leyo ndaba phela nje kunjalo njengobusho I think into ebaluleke kakhulu okokuqala kubazalwane bonke engathi bangaba nobudlelwane kakhulu noNkulunkulu babe nobudlelwane kakhulu nomoya ongcwele okuyena ozoba guide because mina ngizowenza amaphutha ngisho kanjani mangithi ngizowenza amaphutha ngisho ukuthi kusengenzeka ngivumele somebody efuna ukuza kwi-podcast yami athi uma ngabe sefikile ayideliver message izwakali right ngaleso sikhathi ayideliver ibe yinhle nje futhi kakhulu ngoba okunye lo engikunotisile lokho ngoba abanye babazalwane abezayo kulama podcast ethu beza ngezinye inhloso ezinye zaba zikho right that's very correct abanye bazele ukuthi mangiya clear podcast inama numbers abaningi ngizosheshe ngivele and once ngasheshe ngavela ngizosheshe ngithola abantu engizoba user usukazi yena ngaleso sikhathi ufikile kumina mina ngazilutho mina ungitshela imessage azoyideliver engabe testimony yaba yinhle futhi kanti unezinye inhlelo yena zakhe azozenza ke manje sehambile kimi mina naye sayenza saqeda sahlukana sengibhizi nabanye nokunye engikwenzayo yena usefeza ezinye inhloso eceleni so lokho sekubizani ke wena olandela loyo muntu noma lo mfundisi loyo sekubiza ukuthi usizo ngumoya ongcwele ngizothi mina abantu mabangalandeli noma ngabe yini esiyipostayo akusiyo yonke into noma imessage esiyipostayo okuyiyo but siyazama ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi abantu sibanikeze okuzobaphilisa especially nje mina ngakwelami side ngiyangizame ngakho konke okusemandleni nami ukuthi angilethi into abantu abazothuma ngabe beyithola ibasize ngiyakubalekela mina ngaso sonke isikhathi ukulandela okutrendayo there's nothing wrong futhi kumuntu olandela okutrendayo ake ngeke futhi ngize ngimcriticize but ngakwelami side ngiyangibheka ukuthi uma ngabe ngenza kanjalo ngisalalela lo wathi mangiqale le podcast noma sengigijima ukuthi izwe lenyakazela ngaku yabona manje uma ngabe umoya uyale nami sengigijima ngiyele naye angifuni lonto leyo angilalela ukuthi uyangivumela yini ngiyele uma engangivumeli angingayi kuyaye kungisize kakhulu lokho futhi okwangenza ngathola ipeace mina ukuthi
ungawagijimisa ama-numbers, ungagijimisi imali, ungagijimisi lezo zinto uma ngabe kuwukuthi uNkulunkulu ongibeke la zozizela. Ngaphandle uma ngabe uthi akusuyena. Uma ngabe mina ngizibeke mina, ayike then ke ngagijimisa noma ngabe yini, but sengisikhulumela mina bangathi abantu yabona ke manje uma ngabe sekhuluma nje usekhuluma kuzibani, cha akekho engibhekise kuyena, ngisikhulumela mina ngiyimi. Futhi usisesekuleyo point nje ngabazalwana abaningi abafikayo, enye message unokuthi umuhleli senixoxile noma sehambile uze ukuthi khona but man okungekho right ngale message, ungeke uyilahle. Lo muntu azaza asuke lapha asuke khona weza kwistudio sakho wazeshutha, awazi uthunywa ubani. Ngeke thina sihlale sibe ngamajaji ama messages abantu. Khona imessage oyibonayo ukuthi le akusiyo, iyakubiza vele jaja nje like uyabona kusiyo. Enye but ikwenze ungabi na sure uthi noma uthi akhuleka ugcina ungatholanga impendulo, ugcina sewuyipostile. Sekubizani ke kolalelayo hlunga, thatha okuphilayo okusebenzelayo. Uma kungakusebenzeli lahla. Yona into yokusiza leyo. Mina ngiyaye nje ngenze kanjalo ngoba egcineni umuntu uyothi ngamthemba lo yamuntu ngoba wayeze kwi-podcast kaBabushabanga. Ngathemba ngathi phela le yanceke le ngiyayazi le ya. Hayi mangabe umuntu esefike kuyena. Kusho ukuthi right. Angibazi mina labazalwane. Ukukhuluma nje iqiniso angibazi. Kuneqiniso Babushabanga. Sihlangana nje ngoba sesenza lo msebenzi. Ngoba mawusaqala usukubona abantu ba inviteayo usaqala. Mawusaqala uyamema. Yebo. Kodwa masu uya ngokukhula, usuya approachwa. Awuzwa ke? So masu approachwa iqiniso lithi angeke ubazi bonke abantu. Futhi abanye abantu uqala nokubabona mhla uzokushutha nabo. Exactly. So ungamboni lo muntu ubungamazi nokuthi uhlobo. Futhi ungeke umnqabele. Kokunye uthi mhlawumbe inkosi uyathandaza ukuthi inkosi ikumbulele lo muntu uhlobo lo muntu. Mhlawumbe ugcina ungayitholanga neanswer, nigcine nishuthile naye. Kunjalo. Yabona ugcine nishuthile kugcine kudlule. So ngamanye amagama Babushabanga ngithanda into eyishoyo ukuthi singebe jaja bonke abantu kodwa siyazama. Yes, siyazama impela. Siyazama abantu ukubanikeza ukudla okuright, okuphilayo, okuzobavuselela emphefumulweni yabo. Mhlawumbe ngibuye nakulena Babushabanga. Maybe there is any temptation that we ever encountered lapha kuyona le. Mina on my side, typical example, 2 years ago. Yes. 2 years ago ngake approach esinye sangoma. Oh, okay. Masing approach sangoma sithi sing approach in a manner of ukungisponsora. So in other words, masizongisponsora okusho ukuthi each and every episode izoba nama ads waso. So nasizozenzela nje ama graphics waso singinikeze mina bese makudlala i-episode ethile mina ngizofaka lama ads lawa kulawa ma episodes lawo njalo ndlela thizeni. Oh, okay. Ngayibuka lento. Yebo, ngayibuka lento and lo muntu lo wangithembise 300,000. Wayethi nje it's a sponsor for unyaka. Wow. I don't want to lie. I was nearly tempted. Yebo. I looked at izinto engishoda ngazo. Yes. Saqala futhi phela izinto angabi nazo njalo. Mina ngiqale ngirent i-studio. Hayibo ngale mali engasho ukuthi ngakhona ukurenta even for 6 months. Shooting ngilokhu ngishutha nje lapha ngishutha khona non stop. Ngathi kwaya. Ngafona because namanye ama advisors wami ama seniors wami ngafona ngabuza hayibo kunento eso. Yakhumbula omunye wabo wathi kuzo count ukuthi mhla uqala awufuna ukuachieve. Oh, yeah. If awuthi ufuna ukuachieve imali, hayi shooting inkosi yakuphendula. Kodwa if awuthi ufuna ukuachieve into yokuthi ufuna ukuphusha ivangeli, hayi ungasihlanganisi. Hey, I can't say it is a complex situation. Kwaze kwanzima. Ngabuka nami ngarizina nami on my side. No akwazi. Imagine ubiza a man of God. Izowenza a teaching about isihloko nje sithile. And then kuyona le teaching kuvela iadvert yesangoma
ayihambelani lento iyahambelana ayanze ihambelani and Yes. then I said no I had to decline the offer and I did yebo mangidecline le offer the very same person ngamona sengimbona ku ETV ene slot wow ngathi mangibona ukuthi so lo muntu should bengaqamba manga ubeyifuna should ubeyifuna ngempela le usene slot ku ETV hayi no but ngahamba na into kuyisola ngathi yo thank God ngaze ngasinqoba isilingo ebese serious so ngizama ukuvezela le ona babushabanga ukuthi kokunye ukuthi mhlawumbe you'll have abanye abantu abaneyinhloso ezithile umuntu azokhuluma nawe athi hayi no khuleka mina I'll give you money when enza ngathi uyangihosta yalo njalo mina I'll give you money njalo njalo so ingakungibuza ukuthi mhlawumbe have you ever had any temptation kuyona lento ye podcasting ngibonga nje ukuthi wayala impela ikwakuyi trap futhi beyikusakude kakhulu sayibonga Nkosi ngalokho eish ubuza ke nje ukuthi ngangahlangana yini nesimo esifana naleso ke mina hey cha bengakahlangani nesimo esifana naleso but ngikhuliswe mina ama mentor ami avele ngendlela ezahlukene omunye wama mentor ami ubekuwumfundisi it's not like bengihlala naye one on one sikhulume but umemile lapha phambili eshumayela whatever ekhulumayo beyingiphilisa beyingisiza because beyibiblical wakwakhuluma enye into ya naye beyisolo rest in peace bakithi ubaba uMzongwana lapha eDlamini ePalm Bible Church eSoweto okay wakwakhuluma enye into wathi uboyiqaphela but ngangakazi ke nawe uthi ngelinye lamalanga ngoke like ngenza into ekufana nepodcast ngangumzalwane nje like years back wathi uyiqaphela imali eqhamukayo nganoma ngabe yipi indlela because umuntu uma ngabe ezokunikeza imali akunikeze nje imali kuphela ukunikeza imali usuke nenhloso ezithile emhlabeni ayikho into yamahala usuke nenhloso ezithile khuluma umfundisi osesontweni okumele ngabe uyayijabulela i-offering but ukhuluma ukuthi i-offering kufanele uyihlole uyibheke enye yama offering kufanele uyinqabe uthi lengeke angivumi ngani ngoba izokutrapha iza ngobuningi uyayidinga ngaleso sikhathi uzothi uma ngabe seyifikile because imnandi uma uyamkela njengoba bewusho nawe bowushoda ngezinto ubuzozikhava izinto ezithile yes athule umuntu akhona ayivalele umlomo ngaleso sikhathi aphinde futhi akunikeze athi asiqhube yabona siyenzile for 1 year amana siqhube for another year usuyijwayelile sewuyenzile emveni kwalokho uzothi uma ngabe sesuka bese thi cha phela ungakhulumi ngezinto ezithile eish wathi siboyiqaphela imali because ihamba ibe yitrap phambili eish yobe usuyatshela ukuthi ungakushumayeli lokho ungakushumayeli nalokho mawuthi ajamba athi umuntu phela ukhumbula ukuthi wena ngithathe emkhukhwini njengoba usuhlala la imini okubekila and njengoba ngikubekela ngisengakukhipha ngikubuyisela emkhukhwini uzothi mawuthi acabanga wena ukuthi manje njengoba sengila sengikhona mangibuyele emkhukhwini izwe lezongihleka okungcono angisale sengikuvuma lokho okushiwe yilo muntu abantu abazalwane noma abafundisi abaningi baphume kanjalo evangelini ivangeli lagcina selithamba ngalolo hlobo kwanezinto ezingasakhulunywa ngoba manje uma usikhuluma lezi zinto lezi ngesayifaka le mali and le mali usuyizwile imnandi yahlupha ngcono ungayithesti nokuyitesta ungayidli once waqala wayidla wayizwa ubumnandi bakhona uyifuna ngathi ngabe lokho ingenile and kanti i-trap phambili so nawe wayisizanga lokho I mean bengakahlangani nento ethi ayifane naleyo but uma kungenzeka inkosi yongisiza uma kungenzeka ke phambili ngiyayisaba vele imali kakhulu angifuni uqamba amanga ngiyayisaba because imali isilingo esikhulu futhi hlala shoda ke esikhulu ngoba noma ungathi usunakho konke usufuna leya moto leya unayo imoto but usufuna enye ngaphezulu kwaleyo nayo so nje imali yadinga ukuqashelwa kakhulu nana nokuzazi ke nje ukuthi wena ubani urepresenta bani futhi urepresenta ini ave kubalekile ukuzazi umuntu ongenayo ibackbone ugijima aye noma ngabe ikuphi once waba nebackbone yasazi stand sakho
ukuthi umaphi yena. Ngiyayithanda le. Manje bangafika inceke lapha mhlawumbe kufike yabo mina ngazinqumela ukuthi kunabantu engeke ngaba host ngishado batrenda kangakanani. Yeah. Njengesangoma. Not ngoba ngizinyanya na. Yes. Njengenyanga, njengani njalo abathandazi. Yes. Such people I'll never host. Yeah. Because la kimi kunjengokuba uthi umuntu nginjenge bridge la umuntu akwazi okanye njenge link Yes. la abantu bakwazi ukuhlangana khona. So imagine sengikwazi ukuhost umuntu kanjalo ukusho ukuthi ngithi laba abantu laba kulungile bangahlangana nalomuntu, it's fine. You see, so abantu la ngazinqumela bona. Yeah. Mhlawumbe do we have uhlobo oluthile lwabantu othi cha nami ngazinqumela lapho ukuthi umuntu oso okanye nesifundo esiyilolu hlobo hayi ngazinqumela ukuthi angeke ngoba phela ngikholwa ukuthi yonke podcast okanye ngithi yonke ikhampani inama policies wayo kunjalo. Yes. Yebo, mina ngiyayithi umuntu mangabe ngifonela nje ngithinta engibuza ukuthi yini okufanele ngiyikhulume, each and every time ngicela ukuthi i-testimony yakho izofakaza ngoJesu. Avele ngoJesu. Akube ukuthi uzophakamisa uJesu. Avele awuzange uzosiphakamisa wena. Yeah. Futhi awuzange uzosiphakamisa isonto nomfundisi wakho. Uma ngabe i-testimony yakho izophakamisa uJesu, then singayishuthi. Number 2, ngiyacela nje ukuthi umuntu angiphe something short, very short summary ye testimony yakhe. Ngeke ngilalela ukuthi ngempela izolunga yini ukuthi ngingayiveze ebantwini. Abanye ke umuntu ufika kulethele isummary emnandi athi ngempela ngizoveza uJesu Kristu. Kuyafika umuntu e-studio uyaqala yakutshela ukuthi mina uNkulunkulu wangitshela ukuthi ngingumoya ongcwele. Sengeke ngahlangana nabantu abakanjalo. Usefikile. Ugibelile lo muntu usuke kude from KZN was eJoburg. Uyafika lapho uthi mina ngumoya ongcwele ngahambulelwa ukuthi ngumoya ongcwele singabheka nama scriptures akhuluma ngami. Ngihlekisa ukuthi ngihlanganile nezinto ezifana nalezo. Ngihlekisa ukuthi ikhona kanjalo angayikhiphi. Hayi wena. Ayikayikhiphi. Ngishesa ngovala. Yarazi lo hlobo. Futhi loyo ke ngenhlanhla nje sisaqala ngathi mzalwane mina mangibuka ngeke ngiyipostele. Ngizocela ukuthi ungixolele nje ngokuyithoba. Ngeke ngiyiposta, ngifuna ukuthi siqhubeke siyishuthe ngoba ngeke ngiyiposta. Angifuni ukwestä isikhathi sakho but ngiyazi already sewuswestile ugibela uza. Kodwa ngesikhathi ngithi ngisadela isamari awungitshelanga le ndaba ngangiyosheshe ngikuvimbe. Yabo manje sewuzofikile so hayi. Akhona asenke not to say ikhona into ovela uyibone nje ukuthi yabo le ngeke ngizilunge. Akhona mina sengeke ngawashielda ngawabeka eceleni ngathi le ayihlale nje. That day wathi uma ongcwele uyibekeleni ngiyayidonsa ngoba kuyobe kusho ukuthi mina obesangena. But nje okwamanje ngisabona ukuthi akusiyo ayihlale nje ngeke ngize ngiyikhiphe. But awekho maningi ke mancane kuyenzeka ngiyangitshela nje umuntu ngicela ukuthi nje ufakazi bakho buzophakamisa uJesu Kristu. Well ngoba singabantu ke kuyenzeka omunye afike ngempela amveze uJesu. Ngoba singabantu bese phinde veza nesonto lakhe, veza nomfundisi wakhe. Well there's nothing wrong nalapho. Kodwa mani lenkosi engiyikhonzayo ithi ungangihlanganise nabanye enkulu. Uthi I'm a jealous God. Uthi my glory will I not share with another person. Futhi asimniki udumo lwakhe. Yabona nje mawuza iza nje uthi nje ngizomnika udumo. Well ungamention umfundisi wakho but angabe ngazathi usefuna ukulingana. Akehle yena kuphakama uJesu Kristu. Mina ke nje iqota to meter is about uJesu. Mawuthi ufuna ukuzokhuluma ngebhola, hayi there's nothing wrong ngebhola ngakwelami side abalibukele but mawuzokhuluma ngento ezifana nalezo nganoma ngabe yinenye hayi uzobe nje ulahlekile la uJesu kuphela. Ngiyathoba mfowethu bomqaphela umuntu okwazi ukwenza noma yini for imali. Yebo.
Abona even nawe uma usukwazi ukufinyelela to a point where you can do anything for money, you are dangerous even to yourself. Yes. Yeah, you are dangerous even to yourself. Yeah. As much as imali siyidinga, but asikwazi ukwenza noma yini for the sake of money. Shulu phela mase wenza usungathwala nokuthwala. Kulula. Yeah, sokulula phela ukuthwala. Ngoba phela manje usungenza noma yini. Motivatewa imali. Exactly. As much as siyidinga imali, but kunezinto esingeke sakwazi ukuzenza ngenxa yemali. Yebo. Babushabanga siyabonga man. Kakhulu mfundisi. Yes. Ngibonga nokufika kwakho. Yebo. Yebo. Nababukeli bethu babona ukuthi indeed we are advancing the kingdom of God. Amen. So siyabonga kakhulu mfundisi, uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena. If beningakahlangani nomsebenzi kaBabushabanga ngiyacela ukuthi niubheke. Ubhala nje ukuthi Kwata2 Media uzobona amanye ama episode inqaba lapho yobuka uzukhathala. La kukhona ukukhulunywa ngoJesu nje. I-message nje uJesu kuphela. La suke hoste khona abafundisi abahlukahlukene. So uNkulunkulu sembonga abafowethu kakhulu ngokusi uvusela abantu abafana noBabushabango abanga compromise ngevangeli for the sake of views, for the sake of money, zonke lezi zinto. But mangikhuluma ngemali angisho ukuthi ningasupport. Yebo. Support asisho ukuthi sesithi cha no ngemali kodwa sisho ukuthi we cannot do anything for the sake of money. Ngiyabona Babushabanga njengoba bengisho eqaleni ukuthi ngingabona nikwa nongoma angazi noma likhona ezinye inhlelo ezizayo mhlambe ekusazoqhubeka. Yebo ngiyabonga nje impela nje usangihostile babu Dlamini. Ngiyakurespecta kakhulu lokho. Wena ongibizile and nje akucaca impela ukuthi wena ongibizile ngakujabulela nami lokho ukuthi ya mani sihlale sivele singavele ngazathi hayi omunye uyidonsela le nomunye uyidonsela le sibelong ngombuso wodwa sikhonza inkosi yodwa igama la uJesu Kristu. So siyabonga nje futhi sakhuluma ngendaba zokusupporta bazalwane siyacela nje khona ukusupporta hayi man support. Yeah. Mina ngiyaye ngithi awusupport uthina usupporta lo msebenzi ukuze uqhubeke phambili. Yes. Well usabuza zikhona impela inhlelo zikhona nge-27 April siya eNcobo eEastern Cape. Last year ngathi saseka Nongoma. Okay. Through inkosi yakhuluma nomprofeti uKhalipha. Okay. Namanje futhi ikhulumile nomprofeti uKhalipha yathi hambani neEastern Cape so nge-27 April ngeholiday impela 27 April. So besilapha ya kunento elapha kunendawo ekuthiwa kuKwaSathane lapha ngesilungu bathi Satan Snake. Ibizo igama layo le ndawo? Yeah impela nje kuthiwa kuKwaSathane. Yebo. So inkosi mayikhuluma nomprofeti yathi how come abantwana bami bekhona la emhlabeni especially eSouth Africa bayivuma kanjani into efana naleyo ukuthi kube nendawo emhlabeni wami abantwana bami bekhona bavuma ukuthi kuthiwe kuKwaSathane bavuma ngaliphi as a result sekugcine vele kuba nesilwane esithile kuneyingozi ezinkulu ezenzakala lapha nje uma ungagugula nje le ndawo Satan Snake Eastern Cape eNcobo yiso lesasilwane. So sibiziwe ke bazalwane wonke umuntu omzalwane akubizwanga isonto elithile akubizwanga owe podcast ethile akubizwanga wonke nje umuntu othi I believe in Jesus Christ woza sokhuleka soxosha leyanto. Well amadimoni angeke siwabulale but we can only chase them away. Ihambe iye la uNkulunkulu azoyidirect uthi mayiye khona. Sibizela ukuthi sokwenza leyo nkonzo leyo 27 April wonke umuntu wamkelekile singajabula beze ngobuningi. Isekuseni or isemini? I mean intambama izoqala ekseni izoba nje during that day. Futhi nje for more info ngizocela nje ukuthi abantu bayeke kwiKwata2 Media especially when it comes to this party. Bazoyibona nje i-title ekhuluma ngeEastern Cape eNcobo prayer. Bazothola okuningi lapho even nama contact ukuthi bangacontact kanjani ngoba even in transport arrangements ikhona. Abanye ke bangangithinta ama contact ami wagcwele kwiKwata2 Media. Yeah, na uzocela ukuthi usinikeze kuyomela usinikeze wona lapha egcineni ngoba vele ya usinikeze wona. I think bafowethu ngiyangibuka bazalwane bami lapha eEastern Cape ngiyangibuka nginabazalwane abaningi lapha kwaEastern Cape bafowethu asipheleleni khona lapha kule ndawo mhla ka 27
April iyoba kusuku olodwa ne one day nje. one day service. Yeah, one day nje angeke ngasho ukuthi asikakavumelani exactly ngesikhathi ukuthi izoqala nini, between 8 and 9. Okay. But ngeke ngisho ukuthi izophela nini ngokuholwa inkosi. Okay. Mhlambe ngabo 2 3 4 I think vele lapho sobe siqeda. Okay. Bafowethu asibonge kakhulu uNkulunkulu makadunyiswe kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. Ngiyacela nje oma intercessors wonke nakulona ongeke akwazi ukuphumelela ke kodwa ke awuyenze item lenkonzo. Imagine igama lendawo kubizwa kuthiwa kwaSathane. Ngeke akuhambe iyo redirectwa lendawo iyoshintshwa kwelika moya. Mhlawumbe selingasala nje igama malisala kodwa kwelika moya kubuthi igama likhathele. So shintsha negama. Even negama nami lishintshe igama lakho. Yebo impela sinikiwe. Le ndawo kuyobizwa ukuthi El Elyon. Indawo kaNkuluNkulu, umhlaba kaNkuluNkulu lo. Omubu namanga nje. Isikhathi sakhe siphelile. Yebo usechanase kakhulu. Yeah, kufanele kube nabantu abazovuka kulezi izikhathi zokugcina. Yeah. Abazolimela nje izwi likaNkuluNkulu. Mayethenzana okuthile bagijime bakwenza. Yebo, kushiwe igama likaNkuluNkulu. Khishwe leli. Ungathi ngisho ingane umnika ingane igama oyinike noma yiliphi igama, imagine ke nendawo. Yo, ngithi mangicabanga uyakhumbula isigameko seNcobo lesiyale laba yaba ama disciples lawo. Ngiyangithi mina mabe ngibuka ngithi I think they were ba ngigamelwa yilo moya ukuthi bagcine benza into efana nale because angithi ibizwa kanjalo nale ndawo. I think loya moya futhi I strongly believe ukuthi loya moya inkosi sithuma lapha yana nje hayi ukuthi uaffecta iEastern Cape alone. I think lo moya uyayi-affecta iSouth Africa yonke but ulapha eEastern Cape. So umathina angathi umuntu mina ngise-KZN mina ngise-Free State aya ngene lapho ngisempumalanga ngene lapho somehow uba affected ngalo moya olapha. So uma usukuma uthi nami ngiyoyixosha le yanto uyolwisana nalowo moya ngoba awupheleli lapha. Thina siboni ilife is spiritual okuningi asikuboni but uNkulunkulu beyasithume lapha for nje intwanyana encane. There's something big uyazi wenzani. 27 April njengoba sesiku April 2026 ngenzela mhlawumbe nalo thotho obuka le episode ngonyaka ozayo. Yes 2026 yes. So ungalenzi lo phutha le 27 April 2026 yaqala ekseni. Babushabanga bakuthola kanjani abantu abafisa ukuxhumana nawe? Ofisa ukuxhumana nami angangithola nje ku WhatsApp. Ngicela bang WhatsApp abazalwane. Uma ngithatha isikhathi ukuphendula vele nje ama WhatsApp asuke emaningi kwesikhathi. 073 392 4271. Okay. Ngaphinde futhi ungithole na ku Kota2 Media, well ke go YouTube, TikTok, Facebook umduduzi Bongani Shabanga. Yes. Babushabango nginami I just got carried away sisaqala siyasithi masivula lenkundla siyisivule ngomthandazo kodwa ke ngicela vele sivale ngawo umthandazo egameni lika Jesu Kristu. Sibonge kakhulu babushabango. Baba wethu engcwele siyabonga baba wethu namandla ngegama lika Jesu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yebo lo baba wethu namandla onke sibonga umsa wakho usigcina. uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray baba wethu engcwele yelula isandla sakho kuloyana naloyana osibukeleyo ekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu as they come from different walks of life. Heavenly Father, we pray that your grace, O God, uNkulunkulu wethu engcwele mayifinyelele nakubona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naloyana osibukele ongakasindiswa uNkulunkulu wethu engcwele mzuze ngomsa wakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele siyabonga siyakudumisa nangaleli xesha uNkulunkulu wethu namandla onke sithithela abantu bakho uNkulunkulu wethu engcwele through these waves in the name of Jesus Christ. Baba wethu namandla siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele your love, your peace, sibonga ukusithanda uNkulunkulu wethu engcwele, sibonga usinakekela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya weqiniso siyabonga baba wethu engcwele uNkulunkulu wethu namandla onke in Jesus mighty name, our Lord God, we pray. Amen.
Amen and amen. Amen. Baba Shabang siyabonga kakhulu. Yeah, Thank you so much. Hayi, ngibongile nje ukumbiza nothando lwakho. Amen. Uyakhombisa uthando lapho. Siyabonga. Wadoda siyabonga kakhulu Baba Shabang. Masona baba sibonela lapha eThekwini ngomhla ka2 May. Siyobe silapha ke eThekwini eMkhumbane. Umkhumbane kunehholo ebizwa kuthiwa Umkhumbane Hall kulapha ku Richview Chesterville ekuzona zonke lezi ndawo with inkonzo kamoya. Please do join us. Siyamkhola uNkulunkulu. Asazi uyokwenza kuleya ndawo kodwa into esiyenzayo uthandaza sibone ukuthi usiphathe ngilolu suku. Asibonane khona bafowethu 0788 417 844 if you want to be in contact with us. uNkulunkulu makabe uNkulunkulu angigcine nonke lapha emakhaya. Sibona nange episode yethu elandelayo. God bless you. Amen. Amen.